One of the giants Africa, ubaba uNicholas Bhengu. Mangifunda ezinye zemlando wakhe, kukhona ufakazi bakhe ekuthandayo, oba bayithinta inhliziyo yakhe. Uthi ubaba uNicholas Bhengu ubayisebenza ngaloso sikhathi, uthi ngaloso sikhathi wayisebenza ehamba ngebhayisikili lakhe eholile kwi-payday. Then ke uthe edlula kwenye indawana wafika laba bantu abangamabheka, uthi mayidlula kwenye indawana uthi udrive ibhayisikili isandla senkosi siphezulu kwakhe, indumo isiphezulu, the power of God is upon him, and hamba ngebhayisikili lakhe. Uthi mayidlula ubona this man eyibheka ihleli ngaseceleni komgwaqo. Ibheka yini? Yilabo abantu abacelayo, angithi bathandeka kabi. Uhleli ngaseceleni komgwaqo. Uthi upayday envelope la holile. Alright. Ngicabanga le ndumiso la ihlangana nakho lokuthi izinto yikahle namhlanje. Uthema idlula. Uthema ifika eduze kwalomuntu umuntu ohleli ngaseceleni komgwaqo oyibheka. Uthi wayeseyakhuluma umoya ngcwele. What? Take your salary. No. I 5 rand. Take your salary. The whole salary. And give to this man. Until like me and you. Until I feel my conclusions. What? Nyamazu nkulunkulu mekhuluma. But this time, I see it. Look, akakwazi sekufonela unkosikazi makuthi wakume mamafoni ngosikhathi. Nonkosikazi uyazi payday. Nabantwana abalungile bagezile bagezela ubaba mayibuya siyothenga. Then mawusukhuluma ngesalo uthi angishiye emgwaqeni. I don't understand. Uthi like a human being, wadlula ngebhayisikili lakhe disobey izwi. But never on the Sunday. Umedlula uthi isandla sikaNkulunkulu esahleli phezu kwakhe sa disconnect. Wasefaka choose ukumaintain isandla nokumaintain isala. Uthi waqhubeka wathi uyazama uyathanda la hashala mama hela baba lathi izulu hayi namhlanje lapha yakuyibheka. Listen, uthi ungeselala waphendula ibhayisikili washova ngespeed wafika phambi kwalento wadosa ilokhosana i-envelope wathi baba uthi uNkulunkulu akunike emva kwalokho wagibela ebhayisikili washova ibhayisikili. Wafika ekhaya, fast forward, I don't want to afuna ukungena esekhaya banaka afikanga kuye uthi kwenzakala. Wafika ekhaya then babaleka. Uthi emva kokunikeza lo baba sabuya isandla. Uthi ukuthula engakuzwa ngine envelope akulingananga nokuthula engakuzwa ngidedela i-envelope la umuntu wathi angishiye. Ekhaya unokuthula. Ngoba umoya fanele simfake ngisho nakuma-finances ethu. Singamthikhela ama-items la simdinga khona. Mese amanye sithi I leave it to me daddy. Mese siyathi leave it to me this one. Fanele simfake in everything. Baba-ke khona ngifuna ukukhombisa yona ukuze ubone ukulalela umoya ngcwele kunama-rewards. 20 years later, nobaba uNicholas said
base bayahlala ke balinda ubaba bathumela ingane. Ubaba meza indaba yomkhuleko washesha wabuyisa inkomo wabuya wangena naye efaka amagxabulela. Indoda ingena emnyango yaphakamisa amehlo yabona nobaba yayisithi mngami nangu uNkulunkulu. Yathi mngami kufika uNkulunkulu la ekhaya. uNkulunkulu wathi umama hayi baba ukhuluma ngani? Wathi uNkulunkulu lo nangu uNkulunkulu. Uyakhumbula mhla isimo sethu singekho right ngase ngathi angiphume ngcono ngiyohlala emgwaqeni ngithi oyongisiza nje uyongisiza akuzukuba nenkinga. Uyakhumbula ngalolo la wathi lalala-ke yilo uNkulunkulu. Wathi babiko afana yena uNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu wena leyo mali owasinika ngayo saqala phansi impilo yethu ngayo sakheka ibhizinisi lethu lakhu yonke le nto ayibona lekhaya izalwa yile yanto. Hello baba nisawuhamba la ekhaya. The man is well established. A total opposite of a beggar. Indoda ehlonishwe endaweni all over. Izwi layo line-echo. Mayikhuluma kanye kusabela abanye. Yathi bring my neighbors, bring everyone. Kodwala in one day. Washumayela imessage simple. Wasindiswa abantu abaningi. Baqala ibranch enkulu yase-Assemblies of God there. Without struggle. Oh, sangisayinda uma ingolelelelwe kahle istruggle siyahamba. Lento ayilele ikhopheni. Ilele kumoya.